lemkhomazi. Sasazi sonke ukuthi yena ugogo uyaganga. Ongakuba kwaze kwathiwa izikhwama zakhe lezi ezatholakalayo azithathwe zambe ziyolahlwa. Angizange ngize ngiyeke mina kuyoyilahla ke izikhwama. Ngayithatha izikhwama mina ngayigcina kumina. Ngathi uma ngifika lapha kwakho eMkhomazi ngivakashile. Ngafika kwakhona into engayichelayo. Njengoba nje umfana wakho uThami njengoba ayivuvukalelwa inyawo. Waze wahamba ngenyawo. Ukuze ukuthi yonke leminyaka mntakabhuti wenza konke lokho kanti uhleli ngibukile nje ngenza isilima. Ekubeni kwakuhlanganisiwe umndeni kwazi ukuthi uma uyaganga ngivele umthetho wakhe kwathiwa izikhwama mazilahlwe kanti wena uyazazi ukuthi uzithathile uzifihlile. Njengoba thina sihlupheka sinjena sichithelelwa imizi njengenxa yakho. Ungibulalela nabantwana bami ngichithela nemizi ukuthi ngiyazithuba entaliwe emzini. Anti ngicela ungixolele. Konke lokho kuyakujabulisa mntakabhuti wami. Yabona njengoba nje ngibize nje aba Black Life TV nje namhlanje. Ingoba lento isiya ingidle isikhathi eside ngiyayibona futhi ukuthi iyangihlukumeza kwamina qobo lwami. Ladies and gentlemen, manene namanenekazi, anginibingelele, phinde nginamukele kwa Black Life TV. It's me myself, uSibusiso Shabalala, ugaqele emkonteni oduze emntwini. Suka uswala kahle lensizwa madoda, untombizi imqomo ebusungu bemini sesaba masokazi. If you don't get it, forget about it. Asikho ke lapho, la sikhona ekuhlelo lakho lithanda kakhulu oluthi sikhipha imfihlo. Uyazi ke nawe, hlezi nje mangivela, ngifuna ungiphe ulike, ucomment, ushare ukuze phela nami ngizokwazi ukukunikeza lama episode angqanqayo. Leceleni kwami kunoma usibhalelile kunemfihlo afisa ukuthi azoyigonyuluka. Ngiyakucela ukuthi la ukhona njengamanje uhlale ulalele ngoba ngenzeka ukuthi lento azoyikhuluma into kade ofuna ukizwa noma mhlambe into ezokusiza. Mawami uyaphila? Yebo ngiyaphila njani baba? Ngiyaphila. Siyajabula ukuba nawe namhlanje la ka Black Life. Ngaphambi ukuthi siqhubekele phambili, ngizacela ukuthi uintroduce ukuthi uba igama lakho udabuka kuphi. Hayi igama lami ngikhethiwe ngwagomenti Sibongo udabuka eNdwedwe. Oh, qwaba. Yeah. Okay, mangisacela ungichazele i-background yakho, umuntu okhule kanjani, ukhula uhlala nobani? Hayi mina sikhule ekhaya sibaningi somndeni nje omkhulu omningi, sihlala nogogo, sihlala no-auntie kanye nomalume. Bahamba bonke ke emhlabeni ke ugogo. Kwasala u-auntie wami wasala ngoba yena u-auntie wahamba wayogana. Okay. Wahamba wayogana u-auntie wagana endaweni le eMkhomazi. So megana endaweni yaseMkhomazi u-auntie kwayimina kusalayo ekhaya ke nabantwana bami. Alright. Okay, njengamanje ekhaya lenikhulele khona kusele wena nabantwana? Yebo bami. Alright. Okay. Ngisacela ke manje usitshele into zengayo ungigonyolukele nje imfihlo yakho. Uyiqale nje ekuqaleni uzoyikhipha ekugcineni. Hey, inzima kakhulu. La ugogo wami wayekade ene umuntu ogangayo. Umuntu nje othakathayo. Ngisho kanjalo. Kwaba khona izikhwama ke ezakhe zasalayo ke. Emva kwalezi zikhwama lezi zasalayo ke kwase kuthiwa ekhaya kwahlalwa phansi kwavele kwakwaziwa ukuthi ugogo ubekade ganga. Kwase kuthiwa ekhaya lezi zikhwama azithathwe zambe ziyolahlwa. Ngoba akekho umuntu ozosala nazo. Ngokuthi mina ngoba imina oseli lapha ekhaya zanikwa mina izikhwama kwathiwa akube mina ngiyithatha ngihambe ngiyozilahla. Ngangakwenza ke mina lokho ngathatha ngayigcina ngaqhubeka emsebenzini lo ugogo lo ekade wenza. Ngiganga ngazo ke nami. Ongakuba ngathi uma ngithele ngivakashe emzini ka-auntie le eMkhomazi. Ngahamba ngafika ngenza ongikwenzayo khona. Kwagcina ingane ka-auntie isidlule emhlabeni yaphathwa inyawo ngenxa yami. Manje namhlanje ngiyafisa ukuthi u-auntie ene ngizomkhiphela konke lokho. Ingakho nje bangibizene laba Black Life TV ukuthi ngicela ukuthi ngizongisiza ubangwazi ukuthi ngikhulume no-auntie siyikhulume le ndaba edlule. Ngixolisa.
Manje ngabe yiphi imbangela eyayibanga ukuthi uzoqhubeka nomsebenzi kade wenziwa ugogo? Hey. Shothi nami nje kwaba ukuganga nje. Kwaba ukuganga nje ngeze ngicabanga. Kwaba ukuganga. Nami nje ngona ngangazi ukuthi ngiyenzani. Sewunesikhathi esingakanani uthule nalempeshi? Yo, sesiside isikhathi. Side. Ngoba ngiyacabanga ukuthi iminyaka ewu5 isidlulile. Iminyaka ewu5. Okay, ngiyakuzwa manje yini ebangile kahle ukuthi ke uzuze la ka Black Life uzogonyuluka? Hey, ngoba ngiyambona nayo aunti nakhona impilo yakhe nakhona la ehle khona ayikho kahle ngenxa yami. Ongakuba futhi nami ngiyakubona ukuthi angeke ngize ngithole ukuphumula uma aunti ngamtshela ukuthi ingane yakhe yahanjiswa yini emhlabeni. Ngoba nami ngithi manje ngisabathe ngithi ngiyakubantu njengoba nami ngalimala nje kuthiwa yilezi ayikhwama amadlozi adingiwe. Usebenzisa into engalungile. Ngiyakuzwa ntombi endala. Ingane isizathu sokuthi uzingane uyendisele kwelamathonga isiphi? Ngisacela ungichazele kabanzi lapho. Kwaba umona. Kwaba umona ngoba yayisebenza kahle. Yayisebenza ka Toyota eThekwini. Ngingavuka umona. Kwaba nje umona. Ukhuluma iqiniso. Okay. Wena kombe uthe ingane nazo? Yebo nazo. Wena ezakho kukhona ezikwenzayo mhlawumbe empilweni? Ingakho njengoba ngichaza ukuthi kwaba umona ngoba ezami mina ayisebenzi. Eyakhe yayisebenza. Kahle waqhathanisa impilo yengane zakho nempilo yengane yakhe? Yebo. Okay. So uthi mayikhalaza nje ukuthini nombone nje khalaza ibhlungu ukuthini ubunakho lokho ukuthi ngiyazi ukuthi umnino wenze yonke lento? Nangelanga lomfihlo nakhona wathi umekhala ngathula ngabuka. Ngathi Nkosi kuyimina owenze yonke lento. And futhi nakuyena namhlanje njoba nje ngizogonyuluka nje ngilindele noma yini kuyena kulungile. Angasho noma ngabe kuthiwa yini ngizomlalela ngoba ngizocela uxolo. Ngiyakuzwa. Ngaphambi ke ukuthi siqhubekele phambili ngizocela uphinde ungichazele la kokugcina ukuthi uanti wakho umuntu kanjani ukuze sizoba naso isithombe sokuthi uma esela sibe sesazi kahle ukuthi sidila nomuntu kanjani. Umuntu ophansi kakhulu. Umuntu ophansi kakhulu ongakwazi kwakhuluma. Omane nje avuma nje alalele lokho nje. Okay. Akakwazi ukukhuluma ngabe ngiyamsukela. Ubudlelwane bakho naye bukanjani? Sukela nje ekuqaleni. Sazizona kakhulu. Kakhulu. Yena umuntu engangizwana naye ngempela. Sukela nje ekukhuleni kwami ongakuba ngoba mina vele ngikhuliswa yena kahle. Sihlala khona ekhaya. Yo. Ngiyakuzwa ntombi endala. Ngicabanga ukuthi singasawapholisa amaseko. Asivele sihambe siyomlanda ukuze sizokwazi ukuthi sibone ukuthi le ndaba le siyixazulula kanjani. Bukelwa iBlack Life TV. Sisathi kholokuqo eyitolo kwi-ad break. Siyabuya sambili. Ngiyacela ukuthi la ukhona njengamanje nawe unganyakazi. Uhlala unethezeke, uqhubeke uphuze ikhofi lakho, idrink yakho, nanoma yini ngoba siyabuya nje kungekudala. Danko. Mbokelo Black Life, we are back njengomgogodla. Nakho okunye ngifuna ukukugcizelela. Awukwazi ukuthi makade unomcimbi ebese abantu bakhale ngokuthi abanelanga utshwaleni. Ikhona iBlack Life League
lalela into eyenzakalayo la ka Black Life siyakwazi ukuthi uyakwazi ukuthi uxhumane nathi sifike lapha emcimbini wakho sikunikeze nje utshwala ukhona ngisho ubarman wena akukho nje ozokwenza lalela ukuthi muphi ubhiya otholakalayo i-gin and tonic bese kube ubhiya otholakalayo uma ke ufisa ukuthi ube ingxenye lokho engikhuluma ngako uyakwazi ukuthi ubhalele le number la elangezansi abanganqano abantu ikhona iBlack Life TV siyabonga mawami uyaphila Ngiyaphila tata. ngiyaphila siyajabula ukuba nawe namhlanje la kwa Black Life ngiyathemba intombi endala izothuka ukuthi kwenzakalani manje kwakhona amakhamera ngibizelweni kodwa ke lokho uzokuthola eqhubekweni kwesikhathi ngisacela ngaphambi kokuthi siye phambili nodaba lethu uzazise la kumbukelo weBlack Life ukuthi wena ubani kahle kahle ukhulephi Ngisibongile mina ngikhulele eNdwedwe kwaGumede. okay Dadele Thongathi. okay ngiyathemba ukuthi uyamazi umalo Ndiyamazi umntaka bhuti wami. okay siyajabula kakhulu ukwazi mawami mawami usa right Yebo right. ngizacela mawami ngale ndlela ongichazele ngayo ngqo uchazele nangu ke uNtu wakho le ndaba uyiqale nje ekuqaleni uzoyikhipha ekugcineni Anti ngiyacabanga ukuthi ngenkathi sisahlala sonke ekhaya ungakahambi ukuya emzini wakho le Mkhomazi sasazi sonke ukuthi wena ugogo uyaganga ongakuba kwaze kwathiwa izikhwama zakhe lezi ezatholakalayo azithathwe zambe ziyolahlwa angizange ngize ngiyeke mina kuyoyilahla ke izikhwama ngayithatha izikhwama mina ngayigcina kumina ngathi uma ngifika lapha kwakho eMkhomazi ngivakashile ngafika kwakhona into engayichelayo njengoba nje umfana wakho uthami njengoba ayivuvukalelwa inyawo waze wahamba ngenyawo ngicela ungixolele kwakuyimina ngibize nje abaka Black Life TV ngenxa yokuthi nje ngicela ukuthi bakwazi ngoba ngifuna ukukhipha lento ela kumina ngoba isihlala isikhathi eside and ngilindele noma yini ongakusho kumina noma ungenzani anti kodwa nje mina ngizocela uxolo namhlanje Angazi noma nje ngabuza. Ngibuza ukuthi yonke leminyaka mntaka bhuti wenza konke lokho kanti uhleli ngibukile nje ngenza isilima. Ekubeni kwakuhlanganisiwe umndeni kwazi ukuthi uma uyaganga ngivele umthetho wakhe kwathiwa izikhwama mazilahle kanti wena uyazazi ukuthi uzithathile usifihlile. Nje bathina sihlupheka sinjena sichithakelelwa imizi njengenxa yakho. Ungibulalela nabantwana bami ngichithela nemizi ukuthi ngiyazithuka entaliwe emzini. anti ngicela ungixolele Konke lokho kuyakujabulisa mntaka bhuti wami. yabona njengoba nje ngibize nje abaka Black Life TV nje namhlanje ingoba lento isiya ingidle isikhathi eside ngiyayibona futhi ukuthi uyangihlukumeza kwamina qobo lwami ngicela ungixolele Ngibuza igama elilodwa ukuthi umntana wami uzovuka nje bengekho na. Ngoba mina ngisenamntwana manje. Ungithathele umntana wami oyena bekade ngiphilisa ubazi nobaba wakhe ukuthi kade bashona. Ndikhulisa mina umntwana kanti wena uyazazi ukuthi kodwa ndikhulisa kwa wena nzima. Uxolo lakho luzandenzelana umntana wami ephansi komhlaba. Ngiyaxolisa anti nami ngangazi ukuba ngenzani Njengamanje ziphi ke manje lezo zikhwama noma sekho ngizoxolisa ngoba usafuna ukuqhubekela phambili uqhubeke nemisebenzi yakho nogogo wakho zikhona izikhwama usazilahla nini usaqhubeka usazongenza isilima lana cha ngizosithatha isikhwama ngizilahla nini khuluma njengamanje nini angazi anti ukuthi bayakufuna ukuthi sibonane mina nawe ukwazi ukuthi mhlawumbe siyithathe sihambise sihambe sozilahla nami ekubeni wabulala ingane yami ngiyolahla mina igazi lami lomntanami ngikuphelezele mina uyolahla umphefumulo wengane yami awuzowenza ngani ngale ndlela ezigcine ngayo kwami uyolahla kanye mangihlanganise kumndeni ufuna ngihlangane umndeni ukwazi ukuthi uyokwenzeke yonke lento emingabe uyayenza ke wena bese ugeza ke nomzi wami lo nawe ubulele nomzi wasekhaya lo ubulele wena ngenxa kagogo wakho wasizala yangiphika uma
kodwa wena-ke wabe sewuqhubeka kodwa kawutshiwo makuhlanjululwa. Khuluma phela, musuzongenza isilima la phambi kwabantu. Angikwenzi isilima anti, angikwenzi isilima anti. Njengoba nje ngibize nje Black Life TV ngoba ubuhlungu engibuzwayo ngiyasibona futhi nesikhathi sesiside. Ngizofuna nje uxolo kuphela nje mina kuwena. Uloku ufika lapha kwami nje uloku ungenza isilima ngiloku ngibalisa ngithi umntanami manje ngebe seke ngilungisela into ethile ngabe seke ngenzela ukuthi oyena mntana ubeke ngisebenzela. Ngithi mangifika nalapha kwakho anti ngiyaba nayo leyo nhliziyo yobuhlungu yokuthi konke lokhu nje kunje imina. Ngiyaba nakho ngoba nange nkathi umfihlo umntanakho kwaba buhlungu kumina mangikubona ukhala ngale yandlela. Ungiduduza nje ungenza isilima. Hayi angazi mina bangizophendula ngithini mnta kabhuti. Hayi ndazi bangifanele ngiphendule ngithini kwena. Mina kwena anti ngizocela uxolo nje qha. Kuba ngicela ukuthi ungixolele. Mhlamba ngakhe bangixazululele labo babizile. Mina ngibizanga umuntu mina ngixakiwe nje ngilayitiwe nje lana ngilayitelweni. Wena ungakho ukhulume nabo mhlawumbe ubona ngiyakhuluma ngizwe into engcono kunabo ngoba babengekho wena kozokhuluma nabo wena obabizile mina ngibona nje izibali nje zingilanyazile nje kuphela la ngixake kwenzekani. Wena mama yile ibanga ukuthi uqhubeka into oyazi kahle ukuthi wrong. Njengoba ngichazile kwasekuqaleni ukuthi kwaba ukuganga nje. Kwaba ukuganga nje. Wasukutestela kwingane yakho because kahle ingane ka-anti wakho noma wakini lo ibhuti wakho. Wasukutestela kubhuti wakho. Hayi kwaba yiphutha nje. Cha le ngane le yakhula igangile vele umthetho wayo. Umthetho wakhe lokukhula egangile nje okay. Vele. Ingakho eqhubekile ke bona uba mabulele thina manje upractice ngathi ukuthi nami ndiyasindela nje. Nje bangikhule ndacishe ndafa nje wena. Hayi Ubudlelwane bakhe nogogo loku yena ayiganga babezwana ingubene eyodwa. Oh. Kushuthi lezi babelala ku round bobabili noba unohlanga lwakhe ingakho engakwazi izikhwama thina sithi zilahliwe kuhlanjululiwe kanti uyazela uzifihle emva kwezindlu. Kushuthi ugogo wayimfundisa yonke into ngalesi babehamba bonke. Iphi imfene ke le yakho nogogo wakho? Hayi imfene kade yahamba. Wasala izikhwama. Ikhwama zasa. Oh. Wazi nangemfene. Wazi yonke into lo. Kungani ma ungachazanga konke lokho okunye wazi yonke into. Because la uzokhipha imfihlo kahle kahle ngoba nathi ukuthi ungasemshiye sigane sesihlala komalume nje ngenxa yemikhuba kama uyasala nani indodakazi yakhe umzukulwana lo wakhe. Mina nje anti kodwa nje ngizaphinda ngisasho ukuthi into engilethela ka Black Life TV ngizocela uxolo. Ngicela ungixolele anti ngoba nami yami impilo manje ayindawo imile nje ungcono ke yakho imile neyami iphi ke ngoba ngife ngiphila nakufuna umntana nami phela nami ngifile. Uthe mawuza lama wathi impilo yakho ime ngenxa yalento abathi wayena. Shuthi mina ngiyikhulule yakho impilo yomntana nami yona igqibazeleke phansi komhlabathi. Ndikhulule. Ngiyaxolisa. Hayi bo sudlala ngami. Futhi yonke lento le njoba ula wena mawuze ngoba nakho uzela impilo yakho kahle kahle. Awuzelanga ngoba uzoxolisa kusuke ekujuleni kwenhliziyo. Mangizwe isitori sakho ngathi wena uzela ngoba nakho impilo yakho ingasaqhubeki. So manje ufila ngathi ungabhodla ukuze uzokwazi impilo yakho ukuthi iqhubeke. Cha. Ngize la nje ngoba ngizoxolisa kusuka ngaphakathi kimi. Ngoba nesikhathi sesiside kakhulu ngihleli nalemfihlo. Sesiside kakhulu isikhathi ngihleli nalemfihlo. Ngizohlambuluka kanti ngixolisa kuyena. Ukuba ngicela angixolele yebo ngiyazi ngiyavuma. Ukuba angeke asavuka umntanakhe. Kodwa ngicela uxolo. Ngisacela ukubuza lama wami. Ake sithi u-anti ufika nodaba olufana nalolu kuwena. Wena njengamanje ngoba uzobhodla ubuzokwenza njani wena ubuzothini kuwena efike ezokugonyulukela into ekanje bewuzothini kuyena? Ngiyazi vele nakumina bekuzoba nzima. Njengoba ngishilo nasekuqaleni ukuthi mina ngilindele noma yini kuyena. Angayisho mina vele ngiyazi angeke axole manje. Kodwa manje mina bengizokhipha lento engaphakathi kumina. Ahlale azi ukuthi imina owalihambisa umntana wakhe emhlabeni.
Ngiyazi nakumina bekuzoba nzima nakumina. Hayi Bekuzoba unesibindi nzima. ntombi. Hayi unaso. Usiphiwe futhi. Asiza sinenyongo ecaleni. Ngiyakutshela. Hayi unaso. Ubungazongitshena bukhoma ukuthi wena wabulala umntanami. Hayi unaso. Ngiyabonga. Ngiyabonga abantu akwethu usihambela kwenu. Manje into ezofunakala-ke funeka kuhlangana umndeni ke ukwazi ke mina ngenza ngitshisa empepha kusobiza ubaba omncane ukuthi kube yibona ke uhlambuluke phakathi kwabo. Right ke manje uzile wasohlambuluka lana ilizwe lonke liyabona uhlambulukile. Kodwa ke manje umndeni ke funeka kwazi ke ukwazi ukuthi ke ukwazi uthathe ezazikhwama ke mntanami uhambe sizokuphelezela uyozilahla ngalendlela kwakusho ngayo ukuthi uzilahla. Iyona nto ezanqumeka ke leyo kuchisa impepha ngokuxolisa ngokuphelele. So isifiso sakho njengamanje anti ukuthi agonyuluke phambi kwenu ninonke. Isifiso sami sokuthi manje kufunakala kuphinde kube khona umndeni eze noma ngubhuti wami nomunye asihlale phansi ahlambuluke ke manje ukucace babe khona abadala angangibize one side yabona manje right uhlambulukile nabo bazozwa mhlawumbe bebona lapho bezabe bebona khona ukuthi ingane izithobile nami ngiyakubonga ukuzithoba kwayo kodwa mina inhliziyo yami ngaphakathi ayikaxoli kodwa ke bantu ayikho into engayenza ndingumuntu nami ndinezona emhlabeni yebo. Okay, mawuthi ugangile ukhule egangile ulengezwa. Okay. Ukungezwa nje kwengane yonke behlupha nje. Hayi ukuthi ubegangela ukuthi mhlawumbe ke benza lento bekezenza nogogo wakho bezinto nje ostoti nje. Okay. Hayi okunye. All right. Manje wabe sengena kule tunic. Hayi wayicula kakhulu ke yena waba andazi waba yini phambili. Wayiphatha iflag ukugogo kusho ukuthi wayesebambelela kanje yena songuye umkhokheli. Wasala kwayibamba ke ivangeli. La kayibambile kwaze wathatha umntana. Khathele mina ilengane, khathele. And le ngane akuphuce yona ingane ebiwusizo kakhulu. Iyona ebewusiza nisebenzela kwa Toyota. Iyona ebengifakela ukudla endlini. Khathele ngilomntwana. Hayi nongixolela shem kodwa ke ndiyamxolela phambi kwenu. Sizoza yikhuluma sisodwa nje endlini. Ngixolele mntana phambi kwabo. Ngixolile bakithi. Okay. Iyiphi ke ilokhuzana indlela ofisa ukuthi enzeke ngayo ukuze uzothola ipeace enhlizweni yakho? Into endicelayo mina ukuthi yenzeke yimina kumndeni wakithi wakubo sonke sihlale phansi siyilungise le ndaba uma siqeda sishaya inhlambuluko kube kuhlanjulukelwane ke kwenzela ukuthi kungabikho omnye obheka omnye ngosini omnye obheka omnye ngosini sibhekane ngengxebi ngcono sibuyelane njengomndeni ngoba manje sasingoqhusaha besingazi kanti basichithwa ilengane thina sisezwana sisodwa. Nixakekile ukuthi kwenzakalani kanti umthakathi usendlini. Sesolana sodwa kwathina manje sithakathisana sisodwa sibadala. Nami sola wena nawe sola mina. Hayibo lonto. Sengifuna ke sihlangane singumndeni silungise lento ingane ihlambuluke phakathi kwethu nathi singumndeni. Sawuphinde futhi sinimize ke yena uyazazi inamba zethu. Phinde sinimize futhi sesihlangene ukuthi naku ke manje senza kanjena singumndeni. Chiswa impepho ke manje. Yebo kakhulu. Ngiyakuzwa anti siyabonga futhi kakhulu. Mase ibuka kuhlangothi olubright le ndaba le ukukwazile futhi ukuza phakathi komhlaba wonke azogonyuluka. Ngibonga lonto na. Yeah. Okay, athina wakho amazwi emva kokuzwa lokho kusho anti. Hayi mina anti yangijabulisa kakhulu mawukhuluma kanjalo. Ngiyavuma futhi ukuthi sihlale phansi siwumndeni. Ngihlambuluke kuthina sonke. Ngisho ukuthi ngenza u1 no2 no3. Ngixolise njengoba ngikwazi ukuthi ngizoxolisa ngibuka umhlaba wonke. Kodwa nje anti ngicela ungixolele ngiyazi kuzoba nzima futhi kuwena. Njengomuntu okholwayo bantakwethu ndivuke ekuseni njalo ngamasonto ndihambe ndiyothandaza nje basishaya simshuba uthi esezulwini sithi baba wethu esezulwini sithethelela abasona nje kuba nathi usithethelela nami nginalo uxolo kuba ndisaze zangizona ngiyayixolela ingane phambi kwethu. Ewasho mama. Ngomthandazo. Ngoba nami ndiyalifisa uxolo mhlawumbe ngakuyisa le nto ndicela uxolo mangabe ungathanda ukuthi ungixolele ngoba ndiwise le mbali ngeke kuze mnandi uzangixolela. So umuntu unake isigoba kufanele bandikwamkele lokho. Nami yangithinta le ndaba ebhlungu. Kodwa ke siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu.
Ngisacela eseshumayezwa ngayo. Ngisacela utshela umbukeli emakhaya osangenza leli phutho lenzile. Advise. Hey. Ngingathi nje mbukele emakhaya. Inzima le ndaba. Uma uzoganga wenza into ephambene kakhulukazi futhi emndenini kuba nzima. Ngicela nje osacabanga nokukwenza ngicela ukuthi angakwenzi lokho. Ngoba kunzima kakhulu. Nendlela esengizoyihamba manje kufanele ngiqale phansi senze inhlambuluko ntontontoni. Ngiyacela ocabangayo nje ukuyenza ngicela ukuthi angayenzi leyo nto. Ngiyabonga. Sibonga kakhulu. Ngiyacabanga ukuthi uhlelo lethu silivale la. Siyabonga. Siyabonga kakhulu auntie. Ngokuthi afika kubize wezwa ukuthi kwenzakalani wase wakuthola na ukujuleni kwenhliziyo yakho ukuthi umxolele. Wase wafika futhi nesolution kahle kahle. Ngoba phela inhloso yethu njenge Black Life kusuke ukuthi sifike kwisolution yenkinga enisuke nibhekene nayo ukuthi siyixazulula kanjani. Yebo. Siyabonga nje kakhulu ngenkulu inhlonipho. Hayi nami ngiyabonga kakhulu bantu umuntu uyazalwa kabusha akekho umuntu kanjani noma kanjani. Siyabonga ntombi endala. Hey mbukeli emakhaya. Lento yokuthakathana ayiyona kwimithi kuphela kuqala enhlizweni kuze kufike emthini. Umuntu uma umbona ukuthi wenza kahle kunawe ungambulali futhi ungamoneli. Okunalokho sondelana naye umbuzo ukuthi wenze kanjani ukuze afike la ekhona ukuze nawe uzokwazi ukuthola usizo. Si-avoid lento yokubulalana yokudlelana umona. Otherwise sophinde sibonane futhi nge-episode elandelayo. Siyajabula, siyakuthanda. Qhubeka njalo ubuke, ulike, ucommente, ushare. On Facebook is Black Life TV, on YouTube is Black Life TV. Mawufika lapha ku YouTube usubscribe ungakhohlwa. Siyabonga kakhulu. Sokubona nge-episode elandelayo bathi showcase ehamba nepillowcase emadamini. Danko. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.